Hi there, Sanmonani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. Siyaqhubeka siyaxoxa ngothando nesithembu. Ezinye izinto-ke kazi njengoba nje siyixoxa sibuye sikhulume nangama-brands njengoba nje ngichaza ukuthi uma khwela musani ukumzela ngo-reverse, musani ukumzela ngobuso, nibuye nikhumbule futhi ukuthi imentho yakhe manje kuzoba ubaba uMseleko. And ubaba uMseleko unayo into yokuprova i-point. Uzoliprova-ke i-point ngoMakhwela. Yabo ukuthi yini konje into le unoxhaka. Hey, ngoba unoxhaka mhlawumbe abanye beze bewazi. Yabo ukusetha into efana ne-trap. Asase nangu uMakhwela. Ngiphendule kulo othi yini indaba bengawubona umnyango wokuphuma. Angisukhuluma ngalamakhosikazi akhona ukuthi awahambi ngani kwashikacima. Angithi nangu uMakhwela musha siyambona. uMakhwela nje njengoba emusha besingamazi before. Sesimazi ngoba wife number 5 kababa uMseleko. Sezikhona ke izinto ezizoshintsha empilweni yaMakhwela. Mhlambe indlela bephila ngayo before angikhulumi ke la ekubeni unkosikazi, sikhuluma ngeside le finance. Indlela bephila ngayo before, i-allowance mayiba khona, imoto azoyidriver, indlela azohlala kuyo, ama-brands angasekwazi ukusebenzisana nawo because ubaba uMseleko unawo connection already. Uma-ke esakheka uMakhwela, wakheka naye ebambe lento yokuthi izinto zenzeka because sengixhumene noMseleko, ngunkosikazi kwaMseleko. Kuze kufika isikhathi la ahluleka ukuyihlukanisa yena ukuthi uMakhwela obani aphinda abe uMakhwela onkosikazi kababa uMseleko. Ilapho ke indaba ngoba uMseleko uthi ku season 1 akakhuluma iphutha ngoba ukukhuluma iphutha amakhosikazi siningi isikhathi abenaso nawo kula TV ukuthi abengaliveza iside labo. Uthi uMseleko ofika eMzombe ufika ephethe i-suitcase. Leli suitcase leli ligcwaleke limfimfime kuze kube khona amanye, kube khona izinto eziningi. Uziveza yena ukuthi mina ngubani, ngudidi, ngiyiprovide. Into oyifunayo ngizokwenzela yona. Mase kuthi ke ukuqhathanisa lento ukuthi khona ayenzayo nale angayenzi sekunzima. Ngoba umuntu sethuthukile kade iphakathi. Umuntu sebe nama-benefits amaningi ngaphakathi. Lezi ezingasamphathi kabi ziphikisana nalezi azenzile. Ngoba manje ngeke siqamba mangase amakhosikazi aMseleko khona la besibazi khona. Sibazi nje nale fame ehamba negama elithini Mseleko. Mina mangaxoxela ngokuthi uthando nesithembu ngiqala ukuza ngoMseleko bekusetohweni. Ngalelo langa sengikhumbula manje ngoba kwakuba ukukhulunywa ngeimoto etohweni ke la ngangikhona kwakuyimina kuphela umZulu. Manje belokhu bengibuza emsebenzini ukuthi uMseleko kanjani isiZulu kanti noma ngithi uMseleko wani lo. Mase ngithi ngiyafika esesiphumile emsebenzini sengiyabheka ku-social media ngathola lo dade owenza amahlaya. Khona lo wenza amahlaya okhuluma ilanguage engayazi, ekhuluma ngokuthi kumnandi kuba ubaba uMseleko because uhlezi azi ukuthi uvuka la yolala lapha laphana. Yena ivideo ayeyenzile yayihlekisa lo yadade. Ngamsesha ke nami lo Mseleko because ade khulunywa ngayo emsebenzini. But yini yayitrend? Kwakutrend ukuthi kunobaba wase-KZN onesithembu othengela amakhosikazi awo 4 imoto kanye. Angisafuni ukuqhubekela ngitshela ukuthi babehle babethini because abantu ababelandela uthando nesithembu lapho. Kodwa bengibuza ngokuthi isithembu sinjani, ngathi ayikho into engiyazi ngesithembu. Mangabe ngiyasibuka nami ngabe ngisibuka ngikufunda kukho ngithi ngiyakwazi ukuthini. Angithi yabo igama. Yabo manje baningi abantu esithi bala noMseleko kodwa bayike ukukhuluma ngaye ngenxa ye-TV show. Manje ngeke size sikuphike ukuthi uMakhwela mayesondela eduze kaMseleko kuba nomehluko ukuthi simnakile manje ngoba manje usengena nothando nesithembu. Noma yini azama ukuyenza akawavalile ama-comment akhe ngoba kunjani. Usewavalwe ngoba usewuMakhwela wakaMseleko. Mayese uMakhwela kaMseleko khona abantu asebemnakile, abamthanda nabangamthandi because la into ya social media ayinakho ukuthi
awumthandi ubani ngeke uze umnake. Mina la guys ngixabana nabantu kubangwa wena amakhosikazi akaMseleku ngibe ngikhuluma nge-TV show baphinde bebuye futhi bezoyilalela into engishilo. Angithi yabo konje bengizokhuluma ngithini ngale video sengidlulile kuMakhwela. Siphendula ukuthi-ke okuphuma kuphi. Angithi ama-fruits asemaningi ngesikhathi sekutshala sebetshalile ama-fruits amaningi abasakazi ukuhlukanisa. Izandla sebephatha izinto eziningi abafike bengayiphethe. Into enzima yini ukudedela lezi zinto phansi nokuqala phansi. Mhlambe-ke ne-strength sokuthi abantu sebeyangazi ngisho ngiqala sengubani. Mase kuba-ke idlozi. Mhlambe basaba lokho-ke. Asazi-ke. Mina kodwa ngiphendula lo buzo umnyango wokuphuma buka uMakhwela mushasha asakazi ukuthi usebenzaphi. Yabo eminyakeni olandelayo sasibuka uSeason nanje sobuka uMakhwela senezinto zakhe. Ibe khona-ke lento egcwala kakhulu engqondweni yakhe ukuthi nginalezi zinto because ngwakaMseleku. Imbuse lento ukuthi-ke sekufika isikhathi la esebala khona ukuthi u4 days wonke ngingamazi uhusband wami. Usehluleka-ke manje ukuthi-ke iyiphi option engcono. Mayeshiya indaba ya4 days eqala enye impilo noma u4 days awubekezelele because kunezinto and izinto ziyakhula ngoba the more i-TV show igain abantu abaningi nabo beyamakhosikazi bathola abalandeli abaningi or abantu ababathandayo. Noma ngingalithanda igama-ke lokusebenzisa ukuthi abalandeli kodwa bakhona abantu abasupportela amakhosikazi ngendlela ezahlukahlukene babathanda ngendlela ezahlukahlukene. Uyabo ngesikhathi ishow angithi nje manje now season 8 ukhona. Season 8 mawulalele uthanda nesithembu walandela ku season 6 7 awukho umehluko ukuthi kunoMakhwela. Njengoba uMakhwela lento ephezulu ekhekheni njengamanje kwishow bakhona abamthandayo nabazo contribute kwi-growth yakhe azoba nayo. Khona wangithakatha ngesingisi ngixoxela ayikwazi ukuba khona into enje. Mangithi ngikhuluma isingisi ulimi lami livele libophana. Yabo njengoba ikhula ishow noMakhwela uyakhula. Makhula ishow nobaba uMseleku uyakhula ngezinto akhula ngazo because ngeke sithi sibuka uthando nesithembu sicabanga ukuthi iyona ndlela enza ngayo imali kuphela. Kade kuvela ku social media post ukuthi usethola isikhundla esitheni usenzani. Engaqali-ke futhi uthando nesithembu ngoba lo bhuti wayekhuluma ukuthi wasebenzisana nobaba uMseleku washo ukuthi wafika kuye evele nezimali. Kwaba ukuthi-ke abantu abawu2 ababa nomqondo ogijimayo bendawonye abahambisana. Yabo uma kufika abantu abawu2 lo obonayo ukuthi nalo nama-ideas amaningi amahle nalo nawo khona kufanele ukuthi ashone phansi ukuze kiwe phambili. Kodwa ngesikhathi kuqophiswana ila kuxabana khona abantu-ke ngoba lona ufuna ukuba yi-leader nalo ufuna ukuba yi-leader. Lo ubeka imbono yakhe ufuna ilandelwe nomunye ebeka imbono yakhe. Kodwa lo yamalume-ke lo yabhuti uyena wasinikeza mhlambe owasikhanyisela ukuthi uMseleku before uthando nesithembu ubevele ephila impilo enje. Uthando nesithembu la edark ngoba manje ezinye izinto seyiba khona into ukuthi azivele kwi-TV njengemshado nje. Ukushada okwenza ku-TV show ngiyazi sekuletha ama-viewers amaningi ngoba abantu basuke bekulindele lokho basuke belindele ukubona ama-TV shows amaningi bahambe bebe nesikhathi la bafaka khona umshado ngoba umshado unakho ukuletha abantu. Ezinye izinto ke sebezenza phambi kwekhamera kodwa uMakhwela ngiyakuxoxela angikuhlebeli amanga uMseleku uzoprova ipoint. Not futhi ukuprova ipoint ngoba phela kufanele naye amenzele njengoba enzile kamanye amakhosikazi. Kufanele nabo abakubo mabembona bebona ukuthi hayibo Makhwela wazwacebezela usohamba ngonyanyavo njena yabo. Nalokho-ke futhi sekwenzele iphuzulu lokuthi uMakhwela uyingane. Kufanele kube nomehluko ukuze mhlambe ecisheni izinkulumo zokuthi udlala ngengane uyoyicisha ngazi ukuthi ingane isiphetheni esandleni iphatha okuningi-ke. Ngesikhathi bephethe izinto eziningi abasaboni indlela yokuphuma.
Phela iy'moto lezi sey'vimba indlela yokuphuma nazi izindlu ngoba sekuthiwa nje naye esemzumbe khona esedolobheni. Basazobona kanjani ukuthi egethini ngakuphi? Ngeke bebone. Kukuthi phela ku-T_V show akekho unkosikazi ongakhuluma kanje ethi hayibo indlela yokuphuma asisayiboni. Iy'ngane ziyakhokhelwa esikoleni, zino-driver, izindlu, yiy'moto, ileyo mali leyo, imali yegrosa. Kodwa ku-husband wakhona akatholakali ngoba phela manje usuku olunye ulaphaya, usuku olunye ulaphaya. Ngisho ngathi wena ngifuna more, uye futhi ozokutshela ukuthi hheyi phela ufikela kunabantu. Noma khwela kusazoyithola-ke sexakwa yilezo zinto ukuthi u-4 days wonke, u-4 days wonke akezi. Kanti kunjalo simbone lapho kuthanda nesimo esephuthuma ethi hayibo ngiya kwenye indlu. Ha, ake ngivalele uvidiyo ngaze ngikhohlwe nje, ngazi ukuthi ngingenelwe yini ngixolele. Bafowethu kumele ngime kancane.